kodwa ke ngomusa kaNkulunkulu siyabonga ngibonga kakhulu ithuba baphathi enisivezele lona uNkulunkulu asiphe lona isibongo ngwabadlamini ngiyumntwana kaNkulunkulu osindisiwe Jesus ngisindisiwe bazalwane nginonkosikazi oyedwa owesifazane unkosikazi wami ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu ngasindiswa ke bazalwane namanje ngisasindiswa iyona nto nje engenza kube sengazuthi ngisamile ukuthi ngisasindisiwe ngingehla ngimela ya baba ngconywa ngiyumntwana ke kaNkulunkulu bazalwane ayikho ke into engiyesaba njengokuma phambi kwebandla kaNkulunkulu kodwa ngingazani nomnikazi webandla iyona nto nje ingiphazamise empilweni yami ukuze associate nabantu abathi bahamba noNkulunkulu kodwa bengenabo ubudlelwane noNkulunkulu amen malibonga igama lika Jesu phakathi iyona nto nje ehamba ngishaya endleleni eyokuthi ngiyakwesaba ukuhamba umnikazi wenkonzo engasekho iyona nto nje ngiyesabayo ngiye ngithi nakulabo abadumisayo ungazuthi singadumisa sidumise sikuye ungazuthi noshumayelayo angashumayela ekuye ungazuthi nosekomidini lebandla angaba sekomidini lebandla ekuye ungazuthi nosevaye ebandleni angaseva ekuye ngoba kuyingozi ukuhamba nabantu abathi bahamba naye kodwa bengekho kuye ngoba into eyenza ukuthi umuntu ahambe kahle kulendlela yokukholwa ukwenza ubudlelwane bakhe noNkulunkulu unganqamuki ukwenza ubudlelwane bakhe noNkulunkulu ungapheli malibonga igama lika Jesu kumnandi ke ukuhamba noNkulunkulu ehamba nawe ngoba yonke into yenzayo uyenza uthatha ama-instructions kuye zonke izinto ayishoyo ukhuluma lokho uNkulunkulu akubeka enhlizweni yakho and into emnandi ngokuhamba noNkulunkulu mamngubane isikhathi esiningi umuntu ohamba noNkulunkulu uyancipha abese uNkulunkulu uyaphakama ngoba ayikho into ebuhlungu njengokubona abantu noma njengokubona ibandla lika Jesu liphakeme abese yancipha uKristu malibonga igama lika Jesu nginayo into yokufisa ukukhulumela phezulu bazalwane emini ebandleni bekuyimi okade share izwi namhlanje manje uzozwa ngazuthi ivoice yami ihamba yanqamuka kodwa ngoNkulunkulu emuhle ikhona into ezokwenzeka kule ndawo namhlanje ngoba uNkulunkulu siyamazi simbonile hamba nathi esiwelisa lapho khona okuthiwa ngeke size siwele khona edabula nathi emfuleni kade kuthiwa angeke saphuma kuye kodwa uNkulunkulu sambone hamba nathi uthi uMoses ngelinye ilanga esewelile nabantwana bakwaIsrayeli ufika nabo kuNkulunkulu uthi uNkulunkulu ngiyabuzwa uthi angiqhubeke nabo kodwa angeke ngize ngikhone angeke futhi kuze kulunge ukuthi ngiqhubeke nabo ungekho asikwazi ukuqhubeka engekho asikwazi kwenza lutho engekho asikwazi ukusho lutho engekho yonke into esiyenzayo siyenze khona sihamba naye uthi uMoses ngamane ngihlale phansi uma wena ungeza ukuhamba nathi ngizokhuluma enkonzweni yabantu abasha ngizothi bantu abasha bakuleli bandla masingahamba uNkulunkulu engekho ngoba siyongena ezikhisini esingeke saphuma kuzo haleluya kodwa ukuhamba kwethu uma sihambe khona
uyena umqalisi nomphelelisi wakho konke. Uyena oyosibonisa indlela. Okuthiwa ngelinye ilanga bekhuluma bathi nezimpuputhe nezithutha kodwa zona lendlela ziduki kuyo ngoba sihamba noNkulunkulu. Ungadukisani kule ndlela. Masingahamba uNkulunkulu simshiye ngemuva ngoba bazalwane ubukhona bukaNkulunkulu noma ipresence kaNkulunkulu ukuba khona kwayo kuyasiza njengebandla lakhe ngoba ayikho into esizoyenza singayibuzanga kuye. Lithi ke iBhayibheli ngelinye ilanga uEli kwakade kureport izinto eziningi ngamadodana akhe. Kodwa into eyamenza ukuthi ewe esitulweni ukuthi kuthiwe umphongolo wabantwana bakaIsrayeli ulahlekile noma bawuthathile. Lithi iBhayibheli wawa into emuyisayo akusikho ukuhamba komphongolo kuphela kodwa ukhaliswa ukuthi sizophila njani engasekho uNkulunkulu phakathi kwethu. Jesus ngoba kuyavela ukuthi abantwana bakwaIsrayeli umphongolo usengakubo bebanqoba izitha zabo. Kunezinto bazalwane singeke sayinqoba uma engasekho umnikazi wenkonzo. Kunezinto esingeke sazenza uma engekho umnikazi wenkonzo. Fanele sikugade ukuthi uma sihamba yonke into esiyenzayo siyaqophelela ukuthi sihamba kahle yini, sisahamba sisamlalele yini umnikazi wenkonzo. Ngoba kubuhlungu ukuhamba engasekho. Kubuhlungu ukuhamba engasekho. Ipresence kaNkulunkulu fanele sikulwele ngakho konke okusemandleni ethu ukuthi ayisilahlekeli. Ngoba kuneminyango engavulwa uwe kodwa ivulwa ubukho bakhe. Kunobufakazi ozobuthola ongeke uzubutholiswa ukuthi uthandaza kakhulu kodwa uzobutholiswa ukuthi unobukho bakhe kuwe. Ngoba kunezinto esizithola ngepresence kaNkulunkulu nangenkazimulo kaNkulunkulu esingeke siyithola uma engasekho. Malibonga igama likaJesu. Lithi ke iBhayibheli ngelinye ilanga abantu abasha ngoba inkonzo yenu kulezi insuku enhlizweni yami kunento ethi abantu abasha kulezi insuku abafuni ukufundiseka futhi abafuni ukulalela futhi abafuni ukukhuzwa. Kodwa iqiniso lithi bantwana basekhaya angeke uzuhambe kule ndlela ungakhuzwa umuntu. Angeke uzuhambe kule ndlela kungekho umuntu okufundisa ukuthi khanjwa kanjani. Angeke uzuhambe kule ndlela engekho umuntu ozohamba phambi kwakho akhone ukuchaza amaphupho awabonayo empilweni yakho. Haleluya. Ngoba ndaba ezitha singaba nawo amaphupho kodwa siyawadinga amadoda amadala, siyabadinga omama abadala abazochaza amaphupho aphushwa abantu abasha. Ngoba lithi iBhayibheli uSamuel noma wayelizwe iphimbo likaNkulunkulu kodwa wayezwe ivoice imbiza kodwa wayenga-understand ukuthi kwenzakalani. Kwaze kwadingeka indoda endala ukuthi izokhuluma phezu kwempilo yakhe ukuthi bayiphinda libiza uSabela. Kodwa ukube kuthiwa wake waba nalento ekhona kulezi insuku eyokungafuni ukutshelwa ngabe waduka engalizwanga iphimbo likaNkulunkulu. Kodwa ngokuthi kwalalela indoda endala eyayikhuluma phezu kwempilo yakhe eyakhuluma yathi ukuphinduliswa uvela uthi ngilapha Nkosi. Ngoba siyabadinga abantu abadala endleleni Jesus abazositshela ukuthi khanjwa kanjani. Yingakho ndaba ezitha ngelinye ilanga uJesu wenza omunye umfanekiso uthi kwakunabantu bekade belima kusuka ekuseni kwase kuthe emini kwase kuqhamuka indoda yafika nayo yathi nami ngizocela umsebenzi.
wathi umphathi wentsimi ngena usebenze. Wangena wasebenza. Kwase kuthiwa ntambama uma sebehola base behola umklomelo ofanayo nolinganayo. Hayi bazalwane, into ehlukumeza laba abangena ekseni ukuthi yini sithole umklomelo ofanayo nolinganayo ekubeni abanye bangena emini insimini. Ngithini ke bazalwane ebandleni kaJesu? Ngithi mina fanele sibe ibandla noma sibe abantu abasha abazokwazi ukuthi asingenanga kanye kanye. Abangena eqala ensimini fanele sibahloniphe, sibathulele isigqoko ngoba kunemigodi abangene kuyo esingakafiki thina kuyo. Jesus, kuneyikhinsi abake bakhalakathela kuzo ongakakhalakatheli wena kuzo. Uyamdinga umuntu omdala ozokhona ukuhamba nawe kule ndlela. Jesus, akutshela ukuthi akwenziwa kanje, lokho akwenziwa kanje, lokho sikwenza kanje, ngoba siyabadinga abantu abadala kulolu hambo. Ukuba nevesi akusho ukuthi usumdala. Jesus, unikezwe ithuba lokukhuluma abantu abadala behleli phansi. Akusho ukuthi usuyazi, akusho ukuthi usugcotshwe kakhulu kunalabo abahleli phansi. Unikezwe ithuba lokuthi usukume uzosherela izwi bese uyakhohlwa uma usungaphambili usukhuluma isilomi kanjani bese uyakhohlwa ukuthi kunabadala kunawe ensimini akade behamba benethwa imvula zakule ndlela, benethwa imvula zalolu hambo. Jesus, siyabadinga abadala ngoba ngeke sahamba abantu abadala bengekho. Ukube kuthiwa nje ngake ngadecide ukuyihambela ngabe kade ngafa futhi, kodwa ngokuthi ngavuma ukuphatheka ngikhuzwe ngithethiswe. Bazalwane, ayikho into eyenza ukuthi umuntu akhule enkosini ngaphandle kokuthethiswa, akhuzwe, kususwe lezinto engadingeki kuye, kufakwe izinto ezintsha ezomhambisa endleleni. Jesus, into engihluphayo kulezi insuku ngihlushwa abantu abasha. Ngikhuluma ngobani? Uma eke wathenga ukudla kubo akasafuni ukukhuzwa uma wakhe nobaba wakhe, sewuye phela ibreadwinner. Hayi bazalwane, insindisa sayemukela akikho njalo. Ukuthi uthenga impuphu ngamaluyeke, mangabe uyithenga kwakho uyithengela ukuthi ufanele sizwe ngawe, ungamaluyeke. Ngoba manje sinenkinga kangaka emabandleni, sinenkinga yalezi ngane ezingama breadwinner emakhaya. Jesus, uma ike yathenga isaka lempuphu seyiyokufanele sizwe ngayo la ekhaya. Noma kufanele ngabe khuluma obhuti abadala sebahlaliswa phansi kukhuluma lengane ngoba yiyethenga ukudla. And Jesus, abazali ngicela basisize ngalento bazalwane. Uma ukhulisa ingane ekhaya awuyenzeli favor, wenza umsebenzi wakho uNkulunkulu akwethembe ngawo. Yes Lord. Yingakho noma uNkulunkulu esekubusisile noma esenibusisile ngabantu abasha niyibandla, niyadinga ukuthi nihambe niye kuNkulunkulu. Niyobuza uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu sibakhulise kanjani. Jesus, abantu abasha Nkosi yami, ngoba banendlela abakhuliswa ngayo, indlela yasezulwini. Mawungangikholwa hamba uyofunda incwadi yabahluleli, Judges chapter 13, umfunda from verse 2. Lithi iBhayibheli ingelosi kaNkulunkulu yafika kunkosikazi kaManowa. Yathi uma isifikile kuye yamtshela ukuthi wena uyinyumba, wena ubathola abantwana wena. Khona into engiyithandayo la neyembulekayo njengoba ngikhuluma, ithi ingelosi wena uyinyumba kodwa uyinyumba njalo uzokhulelwa. Yes, ngoba
esinye zezinto esizenzayo asizenzi ngokwethu, sizenza ngomusa. Haleluya. Esinye zezinto esiachievile asiachivanga ngoba sifundile, asiachivanga ngoba sikholwa kangcono, kodwa siachieve ngomusa. Ingelosi kaNkulunkulu yathi lo wesifazane, wena uyinyumba wena, kodwa wena uzokhulela ingane. Yasimtshela ukuthi le ngane le mawusuyikhulelwe wayizala uyiphathe kanjani. Ngoba siyawadinga ama-instruction kuNkulunkulu awukhulisa ingane. Lithi iBhayibheli mawulifunda ku chapter 8, lithi iBhayibheli wathi uManowa, hayi ngiyakuzwa nkosikazi lento oyishoyo, ake sikhuleke sicela uNkulunkulu ukuthi aphinde abuyise le yangelosi izochaza isho le yanto ekade ikutshele yona ukuthi le ngane uma isifikile izokhuliswa kanjani. uNkulunkulu ethembekile emuhle ngomusa yabuya ingelosi, yafike yasho yathi lento ezozalwa la iwumnaziri kaNkulunkulu. Jesus. Abazalwane yathi umnaziri kaNkulunkulu. Akuyukuthinta mpuku ekhanda layo. Yathi mayedlula yasuka enganeni yabuya kuloko kufanele ukuthi akhulise le ngane. Yathi wena ke uma uyikhulisa le ngane ungaphuzi wayini, ungaphuzi futhi utshwala olunamandla. Jesus. Ngoba bazalwane kulezi insuku uphuzo oludakayo selungenelwa selwangena ngisho endlini kaNkulunkulu. Hayibo kwani abazalwane bayaphuza utshwala, bayaphuza abazalwane. Abazalwane bakulezi insuku bayaphuza kulezi insuku abazalwane. Ngikhuluma nabanye kwenye indawo ngathi mina angifuni ukuthi uzongishuthe eceleni kwewayini noma bethiwa yinani alcohol, ngoba umuntu ozombona ngiphethe iwayini angeke asho ukuthi belinge nabo utshwala leyawayini yakhe mhlawumbe. Angifune iwayini nje eceleni kwami. Noma singajabula kanjani, noma singajabula kangakanani, angilifuni iwayini eceleni kwami. Ngisho nkosikazi uyazi, ngamtshela ngathi mina mngami noma singajabula kanjani angifune iwayini. Abanye bakutshela ukuthi hayi mawuliphuzile lizoqaqisisa. Hayi kahleni bazalwane, ningadlali ngathi isikolo. Jesus. Ningadlali ngathi isikolo. uNkulunkulu wadala umuntu azangahlulwa uqaqisisa. Hayibo isisu sodakwa iwayini. Kanjani bazalwane? Kanjani? Wathi lo wena ungaphuzi wayini, ungaphuzi notshwala, futhi ungadli lutho olungcolileyo. Angazi ngikhuluma nobani la onento ethila ikhulelo yasezulwini. Asidli noma yini, asenzi noma yini, asihambi noma kuphi. Jesus. Asingeni noma kuphi. Jesus. Kuneyindawo esingasondeli nokusondela kuzo, ngoba uma kunento yasezulwini esikhulelwe siyayikhetha izinto esiyidlayo. Siyayikhetha izinto esiyidlayo. Into eyenza ukuthi namhlanje ivangeli lethu lingabi namandla yingoba sinabantu abenza konke. Sinabantu abenza konke. Kuhlale kunama event athole isponsor kuSathane namadimoni akhe ukuze adestroy ibandla likaNkulunkulu. Ngithena mina namhlanje ngikhuluma ngathi mina uma uke wasindiswa usuke sewungenile empini. Angazi mawungafuna ukulwa uzama ukuthini kithi, ngoba kulo hambo lokukholwa kuyaliwa. Jesus. Ulwa nabasindisiwe, ulwa nabangasindisiwe emsebenzini, ulwe nabomndeni wakho, ulwe ngisho noshade naye, ulwe ubothi sekubanga into yasezulwini. Hayibo wesobhuza ngithola kahle, phela
bazalwane kunabantu uNkulunkulu othola ukuthi uphila naye abanye bashadile ahlale umuntu ushade naye asetshenziswe isitha nishadile ukuze kuyiswe wena yikho ngiyayigada intombazane eshada nomfana osindisiwe ukuthi ayimuyisi hayi ngokwana haleluya kufana nomfana oshada nentombazane esindisiwe siyamgada ukuthi ayimuyisi ingane yethu ngoba kukabili kunabalethwa uNkulunkulu ukuzophumelelisa icebo lakhe kunabalethwa isitha ukuzoqeda ngecebo likaNkulunkulu. Umfundisi wami kumabizela bazalwane uthanda ukuthi uSathane ngiyasola ukuthi waseChina ngoba uma njalo umzalwane ethandaza kuNkulunkulu uSathane uyalalela ukuthi uthandazela ini avela lethe iboyfriend efana ncimishena lekade uyithandazela kanti idimoni ligcotshwe esihogweni wena ubonisweka kanti ukufa ingakho bazalwane akufanelanga ukuthi sihambe ngokubona fanele sihambe ngokukholwa singabantwana bakaNkulunkulu. Jesus izonibulala isweka abantu abasha izonibulala isweka ngoba lento yenu yokuthi uqale uhusband to be umbhide la ikhanda lakho uzothola bangatholwa and intembi indaba ezithi ukukhonza nabazalwane abaneyinhliziyo ezilimele ngenxa yezinto abangene kuzo ngoba kunezinye zezinto bazalwane esingena kuzo singeniswe impilo and labo bantu basendlini kaNkulunkulu umbuka ngaphandle muhle wena uzukholwa ukuthi awusondela kuye emphathi uzothola into kaNkulunkulu kanti ufana nethini lelakhe star muhle ngaphandle kanti ngaphakathi ungahliphi Jesus ayikho ingozi yokukhonza nomuntu olimele ngaphakathi yingakho le conference yabantu abasha uNkulunkulu ufuna asisize ngayo kupholiswe onke amanxeba kuvalwe zonke iqa kuvalwe zonke izinto esalimala sihamba kuyo singazi bazalwane ayikho into yokuhamba nabantu abasha kanti sebalimele ngenxa yezinto abadlula kuzo ngoba ubathi ubakhuza ngapha bangene ngapha uthi ubakhuza ngapha bangene ngapha uthi ubakhuza ngapha bangene ngapha balimele kodwa uNkulunkulu ngathi ngasenzela umusa kule nkonzo yabantu abasha ukuthi wonke umuntu okule ndawo othi mina ngeke ngalimala empilweni yami Jesus kunezinto ezake zangilimaza uNkulunkulu ampholisa amanxeba ngoba sizokwakha isizwe sakusasa sizokwakha amakhosikazi akusasa sizokwakha obaba bakusasa ayikho into ebuhlungu njengokushada nendoda elimele ayikho into ebuhlungu njengokushada nendoda noma nomama olimele ngoba noma sengenile emshadweni ayavuza amanxeba and lokhu kulimala kwakhe kuze kulimaze into enhle akade uNkulunkulu amnikeze yona kunalemnyango yasemabhenkeni ngithandayo yabo Absa lokhu yakudala ukuthi mawuvula before uyovula lo landelayo bekufanele ukuthi ulinde lo uvaleke ukuze kuvuleke lo oqhubekela phambili nasempilweni bazalwane kunjalo kunemnyango uNkulunkulu angeke azayivule kusenomnyango wokulimala umnyango wokungaxoleli umnyango wokukhala ongavalekile malibonga igama lika Jesu
Jesus. Ndabezitha ngifundele ivesi sibali ngizohamba. John chapter 7. John chapter 7. Verse 37. Enkonzweni yabantu abasha uNkulunkulu ngathi angasenzela umuzi. Angazi ukuthi uhamba phakathi kwani. Angazi ukuthi ubhekene nani. Kodwa ukhona uNkulunkulu. uNkulunkulu ongaguquki. uNkulunkulu ongajiki. uNkulunkulu ongashintshwa nayisikhathi. Ngoba kulezi insuku sinenkinga yokuthi ukukhuza abantu abasha bakulesi sikhathi bavele bakutshela ukuthi izikhathi azifani. Noma ke ngabe kuthiwa lithi izikhathi ayifani, ivangeli liyafana. Leli lalikhona emandulo kuseseyilo leli likhona. Lobuya umngcwele obakuphilwa yilobo okuphilwayo namhlanje. Angeke bese sithi ubungcwele busaphileki namhlanje. Ubungcwele busaphileka. Kodwa kudingeka abantu abazohamba noNkulunkulu. Bangayishintshi message. Bangayishintshi message. Funda lapha verse 1. 37. Verse 37. Yeah, Jesus. About John chapter 7 verse 37. Verse 37. Ifundeka kanje. Yeah. Kepha ngosuku lokugcina olukhulu lomkhosi uJesu wema wamemeza wathi uma ekhona omileyo akeze kimi aphuze. Oh Jesus. 38. Okholwa yimi unjengokusho kombhalo esiswini sakhe kuyakugobhoza umfula yamazi aphilayo. Oh Jesus. Thandaza ndaba. uNkulunkulu izwi lakho leli, uNkulunkulu kusho kwakho lokho. Yembathisa inceku yakho namhlanje ebusuku. Singaboni yona, singezwa yona, kodwa sizwe izwi lakho. Wena ushila izwi lakho wathi masihlale eJerusalema size sibhathiswe ingubo yamandla. Namhlanje ebusuku umbathise uNkulunkulu wethu egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Thank you Jesus. Uma ekhona omileyo Nkosi. akeze kimi aphuze. Uzosho njalo uJesu ebusuku. Uma ekhona omileyo makeze kimi aphuze. Seside lesikhathi bazalwane sihlala isikesh enter in the house of the Lord. Seside lesikhathi bazalwane kodwa uJesu ebusuku uthi bonke abamileyo abeze kimi baphuze. Ayikhosi uJesu. Ngoba bazalwane ayikho into ebuhlungu njengokubona abazalwane be-enter from Sunday after church baphila impilo ehlukile kunale kade bayiphila secula ama-chorus. Abazalwane bakulezi insuku kunomoya ongenile ebandleni likaJesu woku-acta. Baphila impilo embili. Uma sikhonza kulo 3 hours bangcwele bayazana futhi noNkulunkulu. Kodwa umgade from Monday emsebenzini iphila iphilayo. Ugade impilo ayiphilayo ekhaya engekho umfundisi. Impilo embili.
ayikho into ebulala ibandla likaNkulunkulu njengokuphila impilo eziwu2. Uma usesontweni ungokunye, uma usekhaya ungokunye. Kade ngikhuluma nabafundisi eMpumalanga ngathi mina ngikhuluma kubani noma kubhlungu futhi noma kungazuthi kubi noma ungazuthi kuzwakala kabi. Kade ngitshela abafundisi ngithi mina inkinga yethu thina abashumayeli ukuthi sifuna ukushumayela la epulpit. Uma sowufika ekhaya usuphila enye impilo engafani nale kade ushumayeza yona la epulpit. Yingakho neingane zethu singekho emabandleni. Yingakho neingane zethu singafuni ukuzoseva ngoba zazi lento yiye ekhaya. Phela mina ngakhulela emakhaya. Lapha emakhaya kokungubani ngixoxela wena ngoba laba bazokhubeka. Lapha emakhaya kunesilwane okuthiwa inkalankala. Inkalankala ihamba ngohlangothi. Izingane zayo asitshelwa umuntu ukuthi alihambe kanjani. Sivele lihambe njengabazali bazo. Inkinga yalokho impilo embili. Abekho abantu abakhohlakele njengezingane. Ningangizwa kabi kodwa bona izingane ezikhohlakele izingane. Abekho abantu abacebana njengezingane ukuthi kuphila impilo ekhaya. Phela ingane ungazama ukuyikhuza lapha ngwethu. Ingane phela kwabantu abavezanayo ukuthi yini edliwe ekhaya. Yes. Kade ngisho kwenye indawo ngithi mina umuntu owazi indoda eshumayelayo kangcono ukuthi iyakholwa noma ayikholwa umkayo. Ngabathathi kancane omama bayabuka nje ukuthi ayakababambe umqondo eBheneza siyaye ekhaya ngoba uma uzophila impilo ezimbili awulayi thina kodwa ulilaya wena ngoba impilo iphile ekhaya yile nto kufanele ukuthi uphumele naye estradini. Awukwazi ukuza lapha kwethu uzo-act njengobaba oright bantwaneni bakho, uzo-act njengobaba oright emshadweni, but mawuphuma la uhambe uphile impilo. Ngeke iyona nto ke thina abazalwane esishayayo ngoba lento ishwayela la yiyo lokufanele uphume nayo uyoyiphila nabantwana bakho ukuze uzoba nezingane ezizothi noma iphume endleleni siyibone ukuthi ikhishwa isitha ayikhishwa ukuthi vele iyona impilo ephilwe ekhaya. Ngoba bazalwane angeke silokhu sibamba amakhanseling angenasidingo awokuthi umzalwane usibanibani uhlushwa izingane uzifakeni ingane. Yini oyifunza lezi ngane? Ulifakile yini izwi likaNkulunkulu? Yini oyitshalile kulezi ngane? Ngoba ingane iyabonakala ingane ephunyuke esandleni uyibona kodwa ukuthi iphunyuke phakathi kwezwi. Yakhishwa amadimoni. Kunengane vele umzali wayo ungazange azatshale lutho and mina le tendency nabazalwane engingayithandi. Engenjani bazalwane? Engingayithandi leyo ukuthi kuthiwe ingane isesencane ukuthi abafana balapha ecricket angibaphathanga namhlanje. Kodwa nina lento yokuthi kuthiwe hayi usesemncane bakithi uyekela usesemncane noma kuthandazwa uyayeka adlale kuthandazwa kuthandazwa. Yabona nje isangoma sishoshe sayibona lento ukuthi fanele ingane siyibambe nje zincane bavele nje bakuhlome ubuhlanu kuna 8 ubuhlanu ayibambe lento ngoba kwenzelwa ukuthi akhule nayo. Nina njengebandla likaJesu nilele nithi usesemncane kodwa njengoba esefunda isikole amadimoni ukhona into ayifaka kuye wena mayebuya la ekhaya ufaka ilutho
ingakho einkonzweni zabantu abasha angiyithandi lento yokuthi abantu abasha beqhamuke sekushawa bona nje kanti thina bazali yithi esingazange size sifake into eright ngesikhathi esiright. Webazalwane mina ngifuna ukunihlebela sintini ingane yakho izinto eziright ifunda kwasesizalweni. Mawungangikholwa uhambe ufunda incwadi yezakhe ukuthi abahlubukayo bahlubuka kwasesizalweni. Okusho ukuthi ingane yakho iyayazi into eright nerong isesesiswini. Yingakho kunabo mankoti abancane abasazohamba bayothenga ingane uyakhuluma nayo ingakafiki ukuthi nalela ke gelo, this is your father, this is your father. Awukwazi ukuthi wena bese uyangenza ukuthi mina ngingabe ngisamthanda ngenxa yakho. Angikwazi ukungathandiswa ubaba wakho. This is your dad and you need to love him. Webazalwane ingane uyifundisa sesiswini bazokutshela omama abadala. Mina vele ngakhonze sheshi phela mina ngashinyezwa ogogo mina. Ziningi izinto engizaziyo nje. Uyifundise iseseswini. Ngisho ukuthandiswa abantu besilisa ayiqali ngoba isingaphandle. Ibathanda ingakafiki. Ibathande ngoma wayo. Yingakho kufanele uma waye iphuze ingakafiki. Ukuthi lalela ke ntombo la emhlabeni ngeke uze usurvive uma uzothanda abafana. Ngeke uze usurvive uma uzothanda abafana. Ngoba bazalwane angeke simosha ama resources okuyolanda izingane zethu sesijiva sesigroove kanti asikhuzanga iseseswini. Phela bazalwane yabona mawukhulelwe awulaleli noma yini awudli noma yini ngoba wenzela lo ngaphakathi ukuthi aphume lo ngaphakathi eseyazi indumiso ukuthi ukhona uNkulunkulu owadala izulu nomhlaba. Mina ngiyamzwela nje umama onele ngakhulelwa bese ethi haya ngiye esontweni ngoba ngazi ufakani kule ngane. Uyolalisa le ngane amapiyano asestradini sakho engabe uthatha le ngane uyilethe ebukhoneni benkosi. Ifundisa kakhulu ukuthi thina nawe sihlale ebukhoneni benkosi. Jesus Into okuyiyona isiyaziyo sazi in the presence of the Lord lapho khona isithola khona amandla. Iyona ndawo esiyaziyo. Ngiyabonga sibali sami nkosikazi wami wakwaZulu. Niyabona bazalwane yonke into enganeni ingakho bathi mabakhuluma abantu abadala bathi ligotshwa lisemanzi. Izingane zethu asifake lezinto esifuna ukuthi mangabe ikhula sibe yizo. Ingakho lithi iBhayibheli ifundisa umntwana ngendlela azothi ngisho sekhulile angasuki kuyo. Abazali banamhlanje uma bethandaza mfundisi wena wazi phela uhambe ngezi yabantu ngiyazi. Uma bethandaza bathandaza izingane zabo zingekho. Mawungavakasha nje emsini yabazalwane uzwa kuthiwa untombazana wakho lo mdala ubhizi laphana ubhizi konke ayigugulayo busy la gugula kuthi uhlelo abahleli ngale babuka iTV waza nkosikazi sothandaza. Bazofunda nini umkhuleko labantwana? Nithandaza bengekho bazofunda nini? Bayobe bewuthatha ngoba bazofundiswa amadimoni lezinto abayiboka kule mafonini bathengele wona. Kanti anithi idimoni selifika kutholakala ukuthi sekunento ifakile kubantwana bakho. Ngoba uma ungafaki lutho isitha ukhona isokufaka. Uzobuya esikoleni esazi izinto wena ongazange umfundise zona. Ngoba awunasi isikhathi wena sokufaka izinto eziright emntwaneni wakho. Nesikhathi sokuthi usitshele ukuthi ayakafuni. Webazalwane awukwazi phela ukuthi usokungathiwa usustrikeelwa umuntu ophakelwa uwe.
awashelwe uwe adle ukudla kwakho ahlale endlini yakhe wewe kuthiwe sekune strike la ekhaya sekune strike sengane engakafiki nabo 18 years sekuthiwa akathandazi makuthandazwa akafuni ayiyadlala manje basa niyayidlisa ithi webazalwane uyabona lezi zinto engiyikhuluma la mina vele akusinto yami ke leyo ukuthi mangishumayela abazalwane bami angiyithandi futhi leyo nto leyo ngoba manje umuntu uzophuma ingazwanga abuyela yophila le mess yempilo ayiphilayo kanti uma siphuma la fanele siphume la kukhona into eyenzekile emphefumulweni wethu siphume nezinto ezintsha esiyophuma sihambe siyoyi-apply emakhaya ngoba akekho umuntu ozofundisa izingane zakho lezi zinto okufanele ngabe yifundiswa wona kade ngitshela umngami eyinsukwini ubegule ephethwe isibeletho kulezi nyanga ezedlulile sengithi ke mina kuye nkosikazi ulokhu uyahamba ama-specialist mase ngithi ngelinye ilanga pheka le medical ungaphindi uyithinte suka namhlanje sizothandaza leso sibeletho sizothutha ngegama likaJesu ngisho njalo singaphandle sishonela igceke siyaharika lapho sikhona ngisho njalo kanti uNkulunkulu ulalele kusuka ngalelo langa sathuthi enye ke yento uNkulunkulu engibona bakungubane engingeke ngize ngimiyekele yona uNkulunkulu uthembekile empilweni uNkulunkulu uthembekile empilweni yami ngendlela yokuthi kunezinto engithi mangize ubufakazi bazo ivele nginciphe bese ngithi uNkulunkulu makukhule wena kade ngitshela unkosikazi nje izolo before sithandaza ngithi mina mkami ngicela ungikhulekise ngingaphakami lo yamama okwakuthiwa emsebenzini ngimkhulekele abatholi ingane benomyeni wakhe sebashadile for 3 years abatholi ingane izolo kuba kufika nje umunye umzalwane emhlabeni lo yamama lo yana ingane wagcina ekhulelwa ngithi uyakhumbula sakutshela uyizalile ingane yakho ina 2 months hallelujah ngithi mina let's give God the glory ngiciphe ngifike ngixoxela umngami ke ngithi nkosikazi into engingasenayo neshow kahle ngayo sathandaza livele ukuthi lo yamama atholele ingane uNkulunkulu walalela iconversation ngesikhathi bemcelela umkhuleko uNkulunkulu wagijima phambili wena ungena esibelethweni salo mama ingane yakho ina 2 months manje ubufakazi uza njalo kodwa lokho akungenzi ukuthi ngiphakame ngibone ngingcono noma ngishumayela ivangeli lehlukile kunelabanye ukuba bushabalana nje ngamthumelela ivangeli esebhara eshawe istroke uhlangothi lonke lolu ngathumela ivesi Exodus 14 verse 14 elithi lamagibhitho wabona namhlanje awusophindi wabona mina ngizwa ngaye ke nokuthi wawuqala abadlamini ukungithumelela ivesi ngaleli yavesi uthi ngathi mangilifunda ngilele bhara uthi ngizwe lo hlangothi lonke liqhuma uthi baqhuma lezo nofika esandleni uthi ngasukuma ngo3 ebusuku bayazi labengijwayele ubasendela amavesi ngiwasende ebusuku ngathi uthi ngo3 ekseni uthi ngavuka ngarounda ewadini uthi bayibuza abantu engilele nabo ewadini ukuthi kwenzakala lingalo baba uright yini la uright yini khona nje indoda engavela ivuke imemeza uJesu ekseni ewadini silele sigula siphakamisa amandla kaNkulunkulu haleluya weze endlini wazosilanda nonkosikazi wathi babujamini ngizokulanda ngikulandela lento oyenzile ngithi ngenzeni manje uthi yena ngasikhathi ungithumelela ivesi ngathi ngiyalifunda ngithi mina hayi akusimi uNkulunkulu awusindiswanga yimi usindiswa uNkulunkulu umunye emsebenzini uyafika babudlamini sengiyayihambela unonyaka wonke engahamba emkhulungu bani omunye uthisha wala iWhite City akasahambi ngamtshela ngathi mangivuka ngo3 ngatshela unkosikazi ngathi namhlanje ngifuna lo mama ukumthandazela ngamthandazela over the phone wasukume kwakhe mina ngile endlini ngakusasa ekseni wabe semsebenzini uyayihambela amen ungayithathi kabi
angivezi kwaPdlamini, ngiveza uNkulunkulu engihamba naye, ngiveza lengihamba naye. Lo mama lo njengoba ngikhuluma nawe ubuyelile esikoleni manje uyafundisa thisha. Ngoba uNkulunkulu esihamba naye unamandla. Inkinga yethu impilo embili. Impilo embili bazalwane. Asisukene empilweni embili. Uma sihamba noNkulunkulu. Ndabezithe ngelinye ilanga ngake ngalandwa umunye umngane wami. Efuna ngemphelezele kwenye indawo ngageza ngaqeda kokungubani. Ngathi mangiqeda ukugeza. Wathi moyingcele sisesivumelene siqedile engilinde ngemoto ngaphandle. Sengiqedile emkhulu ngubani ukugeza. Mangiphuma ngiyochitha amanzi athi moyingcele awuli lapho. Uyabona? Futhi nje bazalwane lapho ngisophongolo ngivakashile. Uthi uNkulunkulu awuyi lapho. Ngingena endlini angisazi manje phela sengizothini kule ndoda. Esengithena ingilindi awalonke ngigezela ukuthi siyahamba. Ngavele ngaphuma ngesibindi. Ngathi mngani wami ngisahambi nawe uthi uNkulunkulu angingahambi nawe. Athi neke bona lento yeni yokukholwa Dlamini. Lento yeni yokukholwa. Uhamba vele usekwatile ukuthi mina angisahambanga naye. Kanti uma nje bejika lapha kusemakhaya mangathi uyavela naye inkomo. Yavele yangena ku passenger seat. Uhlangothi lonke lolu lepassenger lwangena phakathi. La kade kuzobe kuhleli mina khona. Wayezosinda yena ngife mina. But ukulalela kwangisiza. Ngoba uNkulunkulu esimkhonzayo unamandla okwenza konke. Ngizothi enkonzweni yabantu abasha ake silungisele ukuhamba kwethu. Ngoba ukuhamba kwakho kungenzeka ukudileye ungafiki ngesikhathi ofuna ufike ngaso la uya khona. Amen. Asilungise ukuhamba kwethu. Awuqedele le verse Ndabezithe. Wona lo 37 and 38. Sengifuna ukuthandaza manje. Thank you, Jesus. Verse 37. Chapter 7. Verse 37. Chapter 7. Chapter 7. Yes. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes. Kepha ngosuku lokugcina olukhulu lomkhosi uJesu wema wamemeza wathi uma ekhona owomileyo akeze kimi aphuze. Bazalwane kunento la engifuna ukuyiveza ukuthi abantu abaphuze lamanzi impilo yabo ayiphindi ifane nayizolo. Jesus. Bonke abantu abake bahlangana nalamanzi Jesus. impilo yabo iyashintsha and impilo yabo angeke wayiquestiona ngoba kuyabonakala ukuthi lo wamukela into ethile ikhona into ayithola. Funda Verse 38. verse 38. Okholwa yimi njengokusho kombhalo. Ibambe lapho Ndabezithe. Okholwa yimi njengokusho Kombhalo. okholwa yimi njengokusho Kombhalo. okusho ukuthi nezinto esizenzayo njengabantu abasha senza njengokusho Kombhalo. uma kungasho umbhalo asenze. Uyabona nalamaphathi enihlaleni wahlela njengabantu abasha nithi niyahamba niyoyijabulisa kuwo uma engekho ezwini ayekele. Nalezinto enizenzayo zokufuna nje ukuthi nje kube nendlela yenu nje yokukhonza nina okungazuthi nesitayela nyana uma ingekho ezwini yeke. Ngoba uthi uJesu okholwa yimi njengokusho kombhalo. Ayibazalwane asenzi ngendlela esicabanga ngayo, senza ngendlela umbhalo osho ngayo. Kunezinye izinto esiyeka bezenza abanye bathi
kwenzikani uvele uthi umbhalo awumvumeli ngoba kunezinto esenziwa abantu esikhonza nabo abanye womamfundisi bethu uze uzwe umuntu ethi yena nganoma umfundisi usibani uyayenza hayi yeke eyakhe wena yenze esembhalweni wena mina nawe senza njengokusho kombhalo inkinga yethu singabazalwane beyinsuku lezi abathanda ukuadopt izinto abangazazi ukuthi ivelaphi Jesus asicheke ukuthi yonke into esiyenzayo isezwini yini likaNkulunkulu kunezinto eziyokwenziwa abafundisi esingeke sasenze kunamadoda kaNkulunkulu ahlonishwayo enza izinto ezithile asezayintroduce ngisho endlini kaNkulunkulu kodwa ngeke sizenze ngoba zikho embhalweni ngoba webazalwane yonke into esiyenzayo fanele ibe sembhalweni uma kungenjalo kuyoba khona ukukhala nokugedla kwamazinyo ngoba kuyayiwa phambi kaNkulunkulu nje asingiyavala manje uyazi kuyayiwa phambi kaNkulunkulu ngelinye ilanga ngangitshela umkami ngathi mina mkami ungakholwa sengathi ukholelwa mina ezulwini angeke uzungeniswe yini umuntu nomuntu uyoyimela phambi kwenkosi noma singashada silale embhedeni owodwa kodwa uma sifika phambi kaNkulunkulu umuntu nomuntu uyayimela Jesus uyayimela omunye kungasekho abazali abebaphethe eBeneza omunye uyoma bengasekho abantu ayekade asebenza nabekomiti ngoba kuyayiwa phambi kaNkulunkulu kodwa into eyosenza ukuthi uNkulunkulu ebuya noma uJesu ethunyelwa ukuthi ake sazolanda ibandla ukuthi kutholakala ukuthi isenzo kusembhalweni abantu bebathi bayakubuza ukuthi yini nihlangane kangaka ebandleni lenu yini nithandaze kangaka ubatshela ukuthi senzo umbhalo lithi ningawuyeki lo mkhuba Jesus ningawuyeki ukuhlangana njengomkhuba wamanje hallelujah ngoba senzo kusembhalweni asenze sikucabangayo senzo kusembhalweni kuthi yini ungakwenza ukuthi why ungayi e10 ubatshela ukuthi ngenzo kusembhalweni ngoba ngihambi ngokwami kodwa ngihamba ngokwentando kaNkulunkulu abazi noma bakhona abantu ehappiness abathi thina sifuna ukuhamba ngentando kaNkulunkulu Jesus ngoba ziningi izinto esihlangabezana nazo endleleni bese siyasuka entandweni kaNkulunkulu kunalabantu bokugcina ngifuna ukukhuluma ngabo bese ngihlala phansi kunabantu ababi abasebandleni likaNkulunkulu mama ungubane abahlale ebandleni behlalela ukukhipha ongenayo kodwa bona bengaphumi Jesus hayi kunabantu ebandleni abahlalayo bona bengaphumi kodwa behlalele ukukhipha la abangenayo Jesus anbazi labo bantu phela ningitshele mangabe sengishumayela intshumayelo yabantu abawile ekholweni kodwa mina ngiyazi ukuthi ebandleni kunomuntu nje ovela ahlale adazi inkani azabatshela ukuthi yena uneminyaka ekhonza kuleli bandla kanti uhlalele ukukhipha abangenayo kodwa namhlanje ebusuku mekhona umuntu onjalo angifuni ese ngaphambili ngifuna uhambe kuNkulunkulu uyomtshela ukuthi uNkulunkulu ngiyaxolisa ukuba ithuluzi kaSathane lokukhipha abangenayo kufanele ngabe bayembusweni elithi iBhayibheli uma likhuluma lithi noma ngesone sisodwa esiphendukayo izulu liyathokoza bese kuba nomuntu ozohlala ebandleni afuna ukukhipha abangenayo ubazalwane ashintsheni ukwenza kwethu Jesus ashintsheni ukuhamba kwethu ngoba sikwazi ukuhlala kule ndawo sihlale
uqalela ukukhipha abangenayo kodwa umsebenzi wethu ukubafaka embusweni esawuthola bazalwane kunenye into engifuna ukukhuluma ngayo ukuthi usindisiwe akunayo imqhele kodwa into enomqhele ukuyolanda abantu mina kunendoda engiyaziyo kubafundi bakaJesu engazange yashuma yeza umuntu kodwa yalanda abantu yathi asambeni siyobona inkosi ngoba kusithi sodwa esibizelwe ukushumayela wena umsebenzi wakho hamba uyobalanda ubalethe kuphileni okunguna phakathi uma sebefikile bazoshunyayezwa izwi likaNkulunkulu Jesus ngoba kunamandla ukuyolanda abantu kodwa kuyisiqalekiso ukukhipha abantu asebangene ngaphakathi ebusweni kaNkulunkulu ngoba lithi iBhayibheli Nkosi lo isiqalekiso esiza ngayo mathathwe itshe likho kuthandela intambo liboshelwe entameni yakhe abese yaphosa ekujuleni kolwandle okusho ukuthi umuntu onjalo akafuneke ebandleni likaNkulunkulu Jesus ngiyaxolisa abazalwane ukuzomoshela isikhathi kodwa bengifuna ukuzolungisa le ndaba yokuthi thina sihamba ngokwezwi likaNkulunkulu yonke into esiyenzayo senza into esezwini likaNkulunkulu ngisho ukukhuluma kwethu sikhuluma into esezwini likaNkulunkulu uma ingekho ezwini likaNkulunkulu asiyeke uthi uJesu bonke abomileyo abeze kimi baphuza uthi abakholwa yimi njengokusho kombhalo funda indaba ezithi ngifuna ukuzwa ukuthi bathi kwenzakalani okholwa yimi njengokusho kombhalo yebo esiswini sakhe kuyagobhoza imifula yamanzi aphilayo esiswini sakhe Jesus kuyogobhoza imfula yamanzi aphilayo yabona uma uke wathola lamanzi impilo yakho angeke iphinde ifane nakudala Jesus bazalwane kunamanzi atholakalayo ngeke ufane nabantu abangazange bawathole lamanzi awuphila okunguna phakathi atholakala ngoJesu athi uJesu mina ngiyindlela neqiniso athi ngize kubo ukuba babe nokuphila kuphithime hayi bazalwane uma wemukela uJesu impilo yakho iyashintsha uma wemukela uJesu ungena lapho kade kuthiwa ngeke uzungene khona uphume ngale singakubulalanga izinto kade kuthiwa ziyokubulala Jesus bengizosho njalo eBeneza ngibonga ukuhlonipha kwenu bazalwane nihlale phansi nisho no amen kodwa ngifisa ukuthi umuntu osukuma kule ndawo ehambe ekhaya eyophila impilo aphile impilo engcwele ezonikeza uNkulunkulu udumo